wenu umkhwenyana phela ubaba wasekhaya lo ubaba wasekhaya uMacingwane lo mina ngukamathonsi Mrs Macingwane so ke ubaba lo ningamthatha kancane ubaba yebo so ngithe cha angize baba noma isikhathi sincane makomrade ningasho ukuthi ukamathonsi usefika thi qhu ahambe akasayena owabantu kanti mina ngingowabantu kodwa ngenxa yomsebenzi makomrade kufanele ngibuyele eCape Town ebusuku so ngithi angivele nginibone nginibingelele bese ngiyahamba ngokuya ngesonto elizayo sobonana thank you Shabona manja Oma wami iPhindani noma iHenry Bonazulu yakhetha wesimame ukuthi akahamba oyimela eParliament likaZwelonke uyena ke lo namhlanje seniyambona makuthiwa la eHenry Bona ePinetown e112 kaNdengezi 113 Design Guard 114 Latina Auckland Dozen Hookton Road 115 eChelimnyama eMaus 116 kaSanti nazi ukuthi sinomuntu oyedwa simele eParliament uyinomama kunobhuti wami engimbonayo lapho uphethe ikamera ebovu ucela abasondele ngaphambili nobaba uKhabazela ngicela nisondele nje bamdabesethi angikwazi ukungabethula ngoba bengase singanitshengisa abantu ukonto wesizwe akona ngokukhona izaphatha abantu abasebenzile ukubona le nhlangano isinjengoba inani asikhona namhlanje lo ngala eceleni kwami ubaba uNtando Mkhize leli comrade ilona comrade la eThekwini elafaka umfutho omkhulu kakhulu uqinisekisa lo usihlalo weTheku laqinisekisa ukuthi umkhonto wesizwe uyakhula niqokele izikipa nonke kona wonke amabranch aseThekwini amandla akhe uwafakile ngicela nibingelele noma senishode nje anibingelele amandla siphathe msholozi siphathe asiwakhiphe amasele eThekwini asiwakhiphe amandla wabuyele kubaninga sibawa comrades engicela ukusho umhla ka4 usufikile asenzeni ngayo yonke indlela ukuthi indlu nendlu yonke khona eThekwini kuyiward yakho kuyividi yakho bawumkhonto futhi bayojoin bayovotela umkhonto ngelanga lama-election bekubingelela nje bengingalindele ungizumile uMacingwane ngiyabonga kakhulu. Thank you so much ngicela ushayele isandla mkadeni yazi nyaka ngapha kwami kwesokunene sinobaba uNdabezitha wakabiyela uMenzeki bajabula manje Kusuba ubabela impela kukhona cela ukunithaza futhi le comrade this is my leader ngoba comrade empilweni uqala somewhere mina angimthandi umuntu okhohlwayo noma ngabe kuthiwa wena uzazi unolwazi olungakanani but ungakhohlwa ngathi ngifisa ukujoyina umkhonto wesizwe usumenyezeliwe ngaphi winamba leli comrade ngingalazi ngalifonela ngingawujoyini lona selujoyinile selisebenza ngathi comrade ngayibika ngathi umkhonto uhlangana apha ePinetown lasho ngafika ngajoyina umkhonto wesizwe ube leli comrade mhlambe ladelela noma la ngoba phela la umkhonto akithi sinabantu abanamakhanda ukuthi comrade uyalifonela ufuna ukukhuluma into ezosiza ngelinye ilanga livele likuyise eceleni alibuzanga ukuthi uba ngithatha yaphi inamba yami lathi nje comrade ngicela ukubuyela kuwena ngikutshela ukuthi umhlanga nomkhonto ukuphi olandelayo ngempela ukuthi lenze njalo ngaqala ke nami ke selingiphile imvumo yokusebenza kadala nama comrade elalingixhumanise nalo ngaqala ngakho umkhonto ngawakhe babranchela abaningi la eThekwini kakhulu kulezi ndawo zamandiya makhalani imino yegijima lapho so sengisho ukuthi leli comrade kube alivumanga noma la phakama ngilifonela ngabo mhlambe nama leli zinge enkulu noma lincane
noma nalo ngoba phela nalo kade lumguguzeli futhi ke leli ke akulona ke lesifunda leli zwani ngami nisazowabona ama-program alo wethu uyakuthanda noma ukuthanda futhi sisazowa-athenda ama-program alo ngoba la kumkonto asilidi ngey'khundla silida sonke kumkonto sama-activist. We are not the leadership, we are activists, comrade. Cela ukunika ubabudabezisa nje ithuba. Amandla wethu, viva mkhonto wesizwe, viva. Long live the spirit of the MK party, long live. Sihole Msholozi, sihole. Sihole Nxamalala, sihole. Unite Henry Monazoni, unite. Unite Ward 14, unite. Amanda, Wathinta Bafazi. Viva MK Youth League, viva. Comrades, ngibingelele ngibonga kakhulu Macingwane. Futhi nje special ngibonge isimemo ukuthi nje ungithinte ukuthi mfowethu kune program engafisi ukuthi uphuthe kuyona. Nangempela ke mina ke comrade ngihlezi ngibatshela ukuthi ngiyi-TLB ngikha ngemuva ngikhe ngaphambili akuvimbeki because ngi-understand i-vision eyodwa yomkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe uNxamalala wawukhandela ukuzokhulula abantu abamnyama, hayi ukuzokwenza thina sibe important, hayi ukuzophakamisa thina noma ukuzophakamisa abantu abathile, kodwa ukuzolwela u2/3 majority. Kanti kuzobuya umhlaba, kanti sizokwazi ukushintsha i-constitution lesicindezelayo, umhlaba ubuyele emakhosini, ama-minerals nazo zonke izinto eziwumnotho ezise-South Africa zibuyele kuthina abantu abamnyama. And iyodwa indlela esokuthola ngayo ukuthi thina sibe united, ukuthi thina sihloniphane, ukuthi thina singayithandi ikhundla, ukuthi thina singayibangi into engamele ukuthi siyibange, kodwa asicabangeli ukuthi yini into engalanda abanye abantu ukuthi bezojoyina umkhonto wesizwe, ukuze izinamba zomkhonto wesizwe zizoba yiningi eWard 14, zizoba yiningi eHenry Bona, zizoba yiningi eThekwini, zizoba yiningi kwaZulu Natali, zibe yiningi South Africa yonke, ukuze umkhonto wesizwe ukwazi ukushintsha umthetho sisekelo wase-South Africa osicindezelayo, ukwazi ukuthi sikhululeke singabantu abamnyama. Siyabonga kakhulu umphakathi wase-Ward 14 namaphethelo ukunibona nibahle kangaka. Nike nayibona ukuthi nibahle? Bake bangitshela ngithi ukuthi nibahle. Nami ngiyabhakazisa ngeyelona hayi-Ward 14 ukuthi nibahle ngoba ngiyazi ukuthi makusuka la loqinisekisa ukuthi wonke umuntu wase-Ward 14 uzovotelani? Sonke sovotelani? Run Ramaphosa, run! Die ANC, die! Die ANC, die! Phakama mkhonto wesizwe, phakama! Phakama mkhonto wesizwe, phakama! Thank you. Thank you very much. Ngiyabonga abaholi bami belapha. Ngoba mawumuntu kufanele uvume ukuholwa. Ngingayethu asifuni ukuholwa. Abaholi bami laba abafowethu yedwa abahleli esihlalweni nabahleli sila namhlanje sikhuluma umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe kwaZulu Natal uno-45.7% ngenxa yalaba bafowethu nalo sisi kakhulu angikude ukuqamba bami kanjalo inganyelo le umkanyezo yabona lo 45% esawuthole KZN igijime ithe kulonke lengane bawufakazi abaholi laba. So ngamanye amazwi comrade ayikho into esibangayo sibangile ithambo elingenanyama asibabankomi labafana abancane onkanyiso thina ke sinenkani lomfana wala ewadini lomfana nje ngowala ewadini okwethu ukukhulisa simshape abe umholi ongcono ngisho nangaphezulu kwethu asikwazi ukumlwisa okwethu ukumshape abe umholi ongcono nangaphezulu kwethu ngoba kufanele wazi mawuhola isilinga yikho mawuhola nje kufanele ufise ukubona bangaphezulu kwakho fana nomama nobaba ekhaya fanele abuke bekhulisa izingane
akhulise ngisho ummeli, akhulise ngisho udokotela into angalona. Yiloko esikwenzayo kokanyiso. Ngoba ngimkhomba nje kanje ngisazomkhomba. Isikhathi sokumkhomba siyeza. Ngeke ngisisho kodwa siyeza. Ngiyacela ke niqine. Ngiyabonga kakhulu abantu abadala ngeke ngisabuya. Ngiyabonga kakhulu amandla.